NgokukaJohane 14. Kwakukhona othile ogulayo, uLazaro waseBethaniya umuzi wakubo kaMariya nodadewabo uMatha. UMariya kwakunguye owagcoba iNkosi ngamafutha, wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe, omnewabo uLazaro wayegula. Ngakho-ke odadewabo bathumela kuye, bathi, Nkosi, bheka, lo omthandayo uyagula. UJesu esekuzwile lokho wathi, lokhu kugula akusikho okokufa, kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Kepha uJesu wayebathanda oMatha nodadewabo noLazaro. Ngakho-ke kwathi ezwa ukuthi uyagula, wahlala futhi izinsuku ezimbili endaweni abekuyo. Emva kwalokho wathi kubafundi bakhe, asibuye siye eJudiya. Abafundi bathi kuye, Rabi, abaJuda basanda ukufuna ukukhanda ngamatshe, usaya futhi khona na? UJesu waphendula wathi, awakho yini amahora 12 emini na? Uma umuntu ehamba emini, akakhubeki ngokuba ubona ukukhanya kwalelizwe. Kodwa uma umuntu ehamba ebusuku, uyakhubeka ngokuba kungekho ukukhanya kuye. Wakhuluma lokho, emva kwalokho wathi kubo, uLazaro umhlobo wethu ulele, kepha ngiyahamba ukuba ngimvuse ebuthongweni. Abafundi bakhe basebethi kuye, Nkosi, uma elele uyakusinda. Kepha uJesu wayekhuluma ngokufa kwakhe, kepha bona babethi ukhuluma ngokulala ubuthongo. Ngakho-ke uJesu wathi kubo ngokuchachileyo, uLazaro ufile, ngiyathokoza ngenxa yenu ukuthi bengingekho, ukuze nikholwe, kepha asiye kuye. Khona uThomase, othiwa uDidimu, wathi kubafundi abakanye naye, asihambe nathi, ukuze sife kanye naye. Kwathi-ke esefika uJesu wamfumana esenezinsuku 4 ethuneni. IBethaniya laliseduze neJerusalema, kungaba ngamastadiyu 15. Abaningi kubaJuda babefikile koMatha noMariya ukubakhuza ngomnewabo. Ngakho uMatha esezwe ukuthi uJesu uyeza, waya ukumhlangabeza, kepha uMariya wahlala endlini. Wayesethi uMatha kuJesu, Nkosi, uma ubukhona, umnewethu engafanga, kepha ngiyazi nakalokhu ukuthi nokuba yini ongakucela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uza kukunika khona. UJesu wathi kuye, umnewenu uza kuvuka. uMatha wathi kuye, ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. UJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila, okholwa yimi, noma efa, wophila. Nalowo ophila, akholwe yimi, kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokho na? Wathi kuye, yebo, Nkosi, ngiyakholwa ukuthi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu, obeza kuza ezweni. Eseshilo lokho wamuka wabiza uMariya udadewabo ngasese, wathi, umfundisi ukhona, uyakubiza. Yena-ke ekuzwa lokho wasuka masinyane, waya kuye. Kepha uJesu wayengakafiki emzini, kodwa wayesekuleyo ndawo uMatha amhlangabeza kuyo. AbaJuda ababesendlini naye bemkhuza, bebona uMariya esuka masinyane ephuma, bamlandela, bathi, uya ethuneni ukuba akhale khona. uMariya esefike lapho ekhona uJesu, embona, wawa ngasezinyaweni zakhe, wathi, Nkosi, uma ubukhona, umnewethu engafanga. Ngakho uJesu embona ekhala, nabaJuda abafika naye bekhala, wabubula emoyeni, wakhathazeka, wathi, nimbekephi na? Bathi kuye, Nkosi, woza ubone. uJesu wakhala izinyembezi. Ngakho-ke abaJuda bathi, bheka, ukumthanda kwakhe okungaka. Kepha abanye kubo bathi, lo owavula amehlo empumputhe wayengekwenze yini ukuba yena lo angafi na? Ngakho uJesu, ebubula futhi phakathi kwakhe, wafika ethuneni. Lalingumhume, kwakukhona itshe phezu kwawo. Wathi uJesu, susani itshe. uMatha, udadewabo wofileyo, wathi kuye, Nkosi, usenuka, ngokuba sezizini. uJesu wathi kuye, angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa, uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Balisusa-ke itshe. Kepha uJesu waphakamisa amehlo, wathi, Baba, ngiyakubonga ngokuba ungizwile. Bengazi mina ukuthi ungizwa njalo, kodwa ngenxa yesixuku esingiphahlileyo ngishilo lokho, ukuze bakholwe ukuthi nguwena ongithumileyo. Esekhulume lokho wamemeza ngezwi elikhulu, wathi, Lazaro, phuma. Waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu, ubuso bakhe bumboziwe ngeduku. uJesu wathi kubo, mthukululeni nimyeke ahambe.
Khona abaningi kubaJuda ababezile kuMariya bebona abekwenzile, bakholwa nguye. Kepha abanye babo baya kubaFarisi, babatshela abekwenzile uJesu. Ngalokho abaphristi abakhulu nabaFarisi basebemema umphakathi, bathi, "Siyakwenze njani na? Lo muntu wenza izibonakaliso eziningi. Uma simyeka njalo, bazakukholwa nguye bonke, amaRoma ayakufika, asamuke indawo nesizwe." Kepha othile wabo, uKayafase, engumphristi omkhulu walowo mnyaka, wathi kubo, "Anazi lutho nina, aniqondi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu, isizwe sonke singabhubhi." Lokho kakushongo ngokwakhe, kodwa engumphristi omkhulu walowo mnyaka waprofetha ukuba uJesu wayezakufa ngenxa yesizwe, kungengenxa yesizwe kuphela, kepha ukuba abuthele ndawonye abantwana bakaNkulunkulu abahlakazekileyo, babemunye. Kusukela kulolo suku baceba ukuba bambulale. Ngakho uJesu kabuyange esahamba obala phakathi kwabaJuda, kepha wamuka lapho, waya ezweni eliseduze nehlane emzini othiwa i-Efrayimi, wahlala khona nabafundi bakhe. Laseliseduze iPhasika labaJuda, abaningi abavela emaphandleni bakhuphukela eJerusalema ngaphambi kwePhasika ukuba bazihlambulule. Ngakho bamfuna uJesu, bexoxa bemi ethempelini, bethi, "Nithini na? Akayikuza nempela emkhosini na?" Abaphristi abakhulu nabaFarisi babekhiphe umyalo wokuthi uma kukhona owaziyo lapho ekhona, ababikele ukuze bambambe.